Awuhlukananga naye. Sazophinde nihlangane endleleni. Kuthi ngikho ukuthi lesakhiwe. Siyaphoqa ukuthi manje akasifuthi. Ukuze yakheke kahle into yakhe kahle. Hey Nkosi yami. Sabela bezothanda ukuvela. Kanti kodwa bakhaya kaveli lo khaya noqobuda. Hayi Nkosi yami. Ngoba inhloso ukuthi masakhe la. Hallelujah. Ukuthi bavele ukuthi wena uphikilena kuthakaboy. Hallelujah. Malibonke igama. Thank you Jesus. Ukuthi uNkulunkulu makamkhuluze lo. Yeah. Ngoba uzobona into yakhiwa. Hey Nkosi yami. Uthanda izinto ngathi zingangaye. Namthandazo wakhe osekhoneni ukuthi uNkulunkulu baphilise ngesandla sami. Uyazi. UNkulunkulu bona ukuhlala. Yeah. Ngoba uyangumusa. Kulesi sakhiwo. Malibonke igama. Hallelujah. Noma kwisandla noma kuyinwe ingalingani. Kodwa unyakaza kwayo ukusebenzela isandla. Yeah. Fishane nide. Kodwa isebenzela isandla. Ifishane mawubhekile kodwa inamandla ngoba isebenzela isandla. Hey Nkosi yami. Asiko bonke abantu abalayitha umlilo ngoba bephethe ukuthi lamejisi. Noma bephethe ukuthi lamejisi kodwa uyalayitha. Yeah. Lesisakhiwo kudingeka abantu abakhulumela ngempilo. Hayi. Kudingeka abantu ababagcine ngokukhulumela ngempilo. Ngoba kuyenzeka babe ndawonye bengiyo. Yo. Yenzeka abantu babe ndawonye bengiyo. Hallelujah. Ngamanye amazwi akusiyo yonke into enabantu abandawonye obebehambele. Ngoba kuyenzeka babe ndawonye kanti abakhulu. So wena kanti ndiyakhiwa. uNkulunkulu akahliswa umhlaba. Kodwa uhliswa ukuthi izinto yakho wena. Malibonke igama likaKristu Jesu. Hallelujah. Yamthanda uJesu bazalwane. Kodwa ngifuna ukukhuluma nje ngesakhiwo. Angingelele engixolele bazalwane. Ngilashe overload apha ngibeke isikhathi. Yami indaba yokumlinda nje. UNkulunkulu yonke